Uma wami washada nendoda engangifuni ukungibona cause wamitha mina evele bethandana. Kanti umama ujola nobaba. Le ndoda yayiseGoli but yamxolela balungisa izinto cause kwatholakala ukuthi mina ngaba yiphutha kahle kahle. Umama nobaba bengathandani, kwakuyinkanuko. Ngazalwa kanjalo-ke mina nginesicwacwa. Okay, impilo yayimnandi shame ngisakhula. Uma engakayi ukuyogana, though ngangingatholi konke, but kwakungcono. But wahamba wangishiya ngoba ngangeke ngilokothi ukuyohlala naye no-stepfather. Okay, yahamba iminyaka in my primary school. Uncane naye washada, lo ophakathi washona engozini yemoto. Ngasala nogogo noLumi. Okay, uLumi washadelwa isibhuku somfazi owawungeke uhlale naso. Okay, baphuma umuzi wabo. Sasala sobabili nogogo. Years went by. High school, grade 10, washona ugogo, Nkosi yami. May his soul rest in peace. Remember njalo my mom never came back home after marriage and wayesehlala koMlazi if ngizwa nayo le ndoda yakhe. Okay, my uncle suggested that ngihambe ngiyohlala noma cause akusekho umuntu ekhaya. Okay, ngahamba nayo umalume engiphelezela. This is where my miserable life started. Kwathi akahlanza uma ngibona cause ngangizoba isiphazamisi emshadweni wakhe and wayesenezinye ingane, 2 boys 1 girl. Zazisencane zona cause zazilama neduze. Okay, ukufika kwami kwaba muncu Nkosi yami. Wahamba uLumi wangishiya. My mom treated me like smelling dog. Ngaphenduka ngaba isisebenzi sakhe. Sengunini. Okay, phela mina ngangimthanda, nginenkinga nalokho. I daily love my siblings. It was Monday. Ngifika lo baba ezobuya Friday, but kulo 4 days ngase ngenele lapho ngisahlukunyezwa umuntu engavundla kuyena esiswini. Okay, Friday kwadilika izulu kubuza ukuthi ngifunani lana. Mind you, uyazi lo baba ukuthi angisenamuntu. Yey, wambhaka kaze ngazisola nami ukuthi bengiyaphi. Ngaphela kabuhlungu bafethu, ngilala e-backroom, ngingadingeki endlini, ngangadla lutho for 2 days, Saturday and Sunday. Monday wavuka wahamba washo umyalezo wokuthi akafune inkawu emzini yakhe, ucela ukubuya the next Friday sengingekho. Okay, ngahamba-ke ngabuyela emumva kumalume. Ngathi ngifika nje wangitshela kahle umalumekazi wathi akakwazi ukungigcina, kumele ngibone ukuthi ngenze njani. By the time kwakungu-December and ngiphasele ukuyofunda grade 11, ngangizwile ngoncane ukuthi ubaba wami ongowasemthunzini but uhlala eNgwelezane ngokomsebenzi. Okay, ngakhuluma nomalume ngalesimo senhlalo, babonisana ukuthi uzonginika imali ngihambe ngiyofuna my dad cause wayengakwazi ukungikhulumela kumalumekazi, naye wayemsaba ufa. Okay-ke ngahamba. If ngifike kwababa ngafica nje umndeni ongatheni like umfuka baba nomkakhe ney'ngane zabo. Okay, of which angamukelwanga ngokwanele. NgiyeNgwelezane where my dad live. Okay, ngahamba-ke cause bangiyalela indlela ngase ngiyafika. Ubaba wami unomndeni manje, ushadile with a very heartless woman. Bana-4 wey'ngane of which okababa is only 1 boy and labanye bafika naye. Lo mama akusibo abakababa but bebehlala bonke and bebephila a good life. My dad usebenza kahle and also lo mama usebenza kahle nje, impilo is good. While I was suffering, let me tell me, I was a very shy girl. Ngihlonipha omncane, ngihlonipha omdala. Okay, ukufika kwami kwababa kwaba enkulu inkinga kubaba and wayengangizwisisi kahle because of indlela engangizaleke ngayo. He didn't believe ukuthi I'm his really blood cause kwakujolwana noma while they both have partners. And worst thing, I was really look like my mom, only that my mom was very light but I was dark like my father. Okay, ngafika nganyipheleka my step mom, but okay-ke
wangemukela cause naye wayehlala nengane engezona baba. The way engangimhlonipha ngakhona, and I called my stepmom, and bengimhlonipha loya mama, but bengangizwisisi kahle. She pretended hlalile-ke nabo, ngiwashela wonke umuntu, ngipheka ngiklina. Bangitholela isikole sasikhona elokishini, ngihamba ngezinyawo, but abanye bafunda e-town, begibela i-staff car, bephatha burgers, sandwich, juice. Ngingabala ngithini? Mina nix mapha. Lowa mama bekuthi mayeholile kuyiwe e-town bayodla kamnandi, ngisale mina. Ingane zakhona zigqoka ko-woolies, mina ngigqoka abangasakuthandi. Ubaba wayengenandaba nami, kangeke ngishayelwe amanga nje kuthiwe ngenza into engingayenzanga. Lo mama wayenogela omdala kunami, wayehlale elele enzelwa yimi yonke into, ewashelwa yimi. Kwakusele khona ukuthi angimgeze. Kangingavumelekile ukuthi ngihlale kosofa uma kubuka i-TV. Kangingadle nabetafuleni, ukudla ngakuthola sebepheke bonke baqeda, ngithole lelo consi elisalayo. Ngangilambisa okumdlwane, ngangiphila ngokukutshontsha ukudla if sebelele. One day bangibambi, lapho-ke kwaqala khona inkinga. Ngangiphila ngesibhakla, if ngitshela ubaba wayevele athi ngiyalunga bengiyaphi. Ngiyiphilile le mpilo yendlala nenduku, ngaze ngafika kwa-grade 12. I'm not gonna lie, I was beautiful and bengibukeka ngithandeka nasebafaneni, and the only thing engangicabanga ukuthi ngisurvive ukuthi ngivele ngiqome ukuze ngizothola imali at least yokuthola igunya esikoleni, and ngangishelwa left and right and center. I was in grade 12 now, and it was February when ngaqoma khona umfana wakamdungu owayengu-taxi driver. Life was good, kanti angibuzanga elangeni, Nkosi yami. Elakithi lalingilahlile, izisheli nganginazo, but I chose him cause wayenemali le engangiyidinga. Okay, sathandana-ke nalo mfana. Ngiqala ukuqoma, Nkosi yami, I was very young and innocent and very fresh. Wawungeke usho ukuthi ngisho ukudla. And esikoleni I was clean, ungeke usho ukuthi angicebisi lutho. Kangincishwa ka-roll on, ayibo. Ngaphapha amadoda esengiqomile. Ngaphapha amadoda esengiqomile, but I make sure ukuthi ekhaya I act dumb and ngiyahlonipha. As I always, yazi wawungeke ungishaye, wayeke angishaye lo mama, but still ngithi yebo mama. Okay-ke umjolo was great. Ngidle i-KFC Nando's 100% juice. Hey kwakumnandi. Wait till this day when ngithola ukuthi I'm pregnant. Yazi I was only 2 months sathandana no guy. Ngamitha Nkosi yami, and first person owangibona uyena lo mama lo. Ayike ngalithwala idombolo Jehova engcwele, wabikela ubaba, bangishaya bashintshana ngami. Kwathiwa angisho ukuthi ngizoba, nami ngeqolo ngasho ukuthi ngizoba. Kwathiwa angifone ngimazise lo mfana ukuthi ngimithi, nami ngeqolo phela lokuthi uyangithanda, ngafona inhlamba angithuka ngayo, ngiyayisaba. Wathi nje akayazi leyo nto yena, ngiyamdakela yena, bezidlalela unayo intombi yakhe, nothi ngane yesikole. Ayibo, umhlaba wangijikela Nkosi yami. Ngonda ngaphela ngikhala ubusuku nemini, lesisu siyangigulisa. Ngaze ngayeka kwasikole cause kwakunzima kakhulu. Ngahlala ekhaya, ngabe isisebenzi sakhona, ngaze ngateta. It was November 30. Ngathola a handsome boy, my first and only son.
He was adorable, emuhle efana nobaba wakhe engamgcina ngoMarch. Yayinzima impilo, ukudla sekufihlwa emakamereni kukhiywa, even sele emini kufihlwa ama-remote e-TV, yonke into ongayicabanga nje ukuthi ngingayisebenzisa yayifihlwa. Kwakunzima nokwenza umdoko ngidle ekuseni. Kwafihlwa kwasane ngazaca ngaba izigobho Nkosi yami. Lapho ubaba wayengakwazi ngisho ukungikhulumela, umntwana wayencela ibele. Ngangizomnika ibhodlela lobisi ngilithathaphi, and ngateta kabi kuseney'nyanga kwasasa kushintshwa amakhadi, kwasha kwacima, and nganginamali yokuya lapho kwasasa. Ukuya eklinikhi kwakuyinkinga cause kwakumele ngiwokhe ngenayo imali yelokhali. Ngake ngaya eklinikhi ngabona ubaba womfana wami, wangidlula ngathi akaze angibone emgaqweni. Yayingibulala indlala, kungasaphumi kahle nobisi, iphuma kancane. Iyokhala ingane yami kube buhlungu kimi. Umakhelwane wangasekhaya wayenengane naye eno-6 months, ugeli wayengisiza. Uyena wayengisiza ngey'mpahla zomntwana do, kwakungumfana wami owakhe kugeli. So zaziphinki eziningi. Manje la ekhaya ngilala phansi, anginambhede, njalo bonke banembhede, and ingane yayike ikhale, Nkosi yami, kuvuke wonke umuntu athethe. Okwaholela ekutheni ngize ngilaliswe egaraji cause uboy wayebabangela umsindo. Ayengidla amakhaza, ingidla imiyane, ngangike ngikhale ngize ngiphimisele engathi kushoniwe, ngiqudwa usizi ngedwa. Ngangizwa ngempama umama ethi ngazomhlolela ngithule do. Yake yakhala ingane yami, ngahluleka ukuzibamba, ngavuka ngaqonda erenki kubaba wayo ngiyofuna imali. Kwangasaphumi lutho emabeleni ami lapho ngimobile ngizaceni. Ngafika erenki, abangani bakhe babese bengifanisa bengasangiboni. Kwabuhle sekuphelile nya. Ngafika kwathi usaphumile uyodiliva, ngahlala maybe 2 hours engaqhamuki. Waze wafika bamtshela ukuthi khona omfunayo, bamhlaya becabanga kuhlekwa lesipokisi esipoke emini. Weza kimi wafike wangikha ngembi impama le, wathi ngizomhlekanisa ngamajitha. Wangithuka Nkosi yami, ngakhala ngacela imali yengane, wangiphusha ngawa phansi. Ingane yacindezeleka, ngavuka lapho ngaxolisa, ngamtshela ukuthi ngeke ngiphinde ngiyaxolisa. Umfana wayeseno-4 months. Wayeseno-4 months, walimala ikhanda, waqhuma nomlomo. Yakhala ingane yami, mina nganyela engalweni kabuhlungu. Ubuhlungu engabuzwa lapho babungefaniswe nalutho.